Ungenzeni phindile Namadola tishile Weslenda wozalana ngiphendla Amanda matolo Ungenzeni phindile Sanibona. Oh, ngiyadlala. Sekushiwa kakhulu ukuthi sanibonani bafowethu. Iviki neviki usuku nosuku sanibonani bafowethu cha. Bafowethu ngobingelela kwi-video clip elandelayo. Kulena njalo. Ngizochazela ngomsebenzi. Bafowethu endaba iphila. Sixoxe nje kube mnandi. Sasha. Ngihluphekile wongahlupheka mina ngihluphekile ngiqoka amaningi beyitshela ukuthi ngisigebengu kanti uhlupheka ngiqoka amatwayitwayi beyitshela ukuthi ngisigebengu kanti uhlupheka Yamabhono ayangihopha ngezinja yeyitshela ukuthi ngisigebengu kanti uhlupheka wongahlupheka mina ngihluphekile Ikone yami ngube mhlophe ihlele emazulwini ngilindele khona Ikone yami mhlophe teqwa ihlele emazulwini ngilindele khona Sanibonani bafowethu ngangibusho kudala sewaphupha manje noma nje mayisuthe vele sisuthe lekuthenini sanibonani bafowethu enze video clip i-hour ne-hour nosuku cha bafowethu mina ngisekho la ngoba ngiyazi ukuthi into ngiyenza ngidlule kuyona angikho lapha engikade khona lapho engikhona ngila ngizokhuluma ngendaba eyiphika ngizokhuluma ngomshophi kwabantu abanenkani ngizokhuluma ngeNkosi yoMaskandi ngizokhuluma ngeqembu elisha elendaba eyiphika isihloko salo sithi Ithuna Lediqi iyaphuma indaba eyiphika ngomhla ka-20 ngesizathu sokuthi umhla ka-21 kuzobe kubhizi kakhulu kuzobe kungasebenzi kahle eGoli nasey'tolo into angekho ukudayisa ngendlela ngoba kuzobe kunesiminyaminya engingasazi na kunabantu abasuka kuNatal abasuka ngisho la kuZimbabwe abasuka wona kwabanye amazwe abazobe benze kulonduma ezwe lomcimbi obizwa ngendaba eyiphika Maskandi Festival ozokuse Ellisburg Arena ngiyacela bafowethu ukuthi ngolesihlanu uqinisekise ukuthi ngakini lapho zobukhona uyayibheka ikhumbi ezobe ineyithombe zendaba eyiphika leyo khumbi leyo shuthi idolobha nedolobha akini nje eMntuba kunetekisi ezophuma estendini okuyiyona izobe itholakala umculo wendaba eyiphika kuyona ehluhluwe ngokunjalo bahlabisa ngokunjalo
eNkandla ngokunjalo, eNquthu ngokunjalo, eMsinga ko-Greytown ngokunjalo. Wonke umhlaba kuzobe kuphume itekisi esitendini ezobe idayisa umculo kulona lonke idolobha ngoLwesihlanu. Bafowethu ngapho ungaphuthelwa-ke ukuzwa i-album eshisa kanje uyizwe kuqala ungezwa nendaba ngosuxoxele. Ngiyacela-ke bafowethu ukuthi-ke ingandi kakhulu ngoba nazi nami ukuthi angiyena umuntu owande kakhulu ngomlomo mina. Ngisazobuya futhi nginenzele mhlawumbe i-video clip emveni komcimbi ngoba njengosomabhizinisi noma njengomuntu osewusomabhizinisi sekufuneka uma ngikhuluma ulimi lami ngiliqaphele noma bengivele ngiqaphela la before kodwa sekufanele ngiqaphele kakhulu manje uma ngikhuluma ngoba mina sengumuntu wabantu, sengumuntu womhlaba, sengiyisibuko somhlaba. Ngizokhuluma nje kakhulu bafowethu ngigxile kakhulu emsebenzini Indlaba Iphika nasemsebenzini olindele ngabantu ngomhla ka-20 uzophuma ngomhla ka-20. Mhla ka-21 sobe sesiqedela nje ukusali kodwa bafowethu ngiyacela ukuthi sijabule nemindeni yethu ngeholide la elikhulu lange-27. Sijabule bafowethu sonke, sithokoze nomculo wendlala eyiphika. Bafowethu angizokwanda kakhulu, ngizocela nje ukunqoba khona la isikhathi siyashoda. Ngiyabuya ngesonto elizayo kwi-video clip lapho ngizobe khona ngingumthandeni noma lapho ngizobe khona ngingumshophi wenkani ngoba nengane. Okwamanje ngiyindlala iphika, indlala iphika Maskandi Festival, indlala iphika ehloniphekile, inkosi yomaskandi. Ngiyabonga bafowethu. Londo anazobumba bayathi londo anawoa bayathi londo anazobumba we baba we baba awa yelele ushima londo anazobumba bayathi londo anazobumba we baba yelele awa yelele ushima bayathi londo anawoa bayathi londo anazobumba we baba